Kodwa Mega Gracious bulala ngelinye ilanga. Shini mina hanokho santa. Ndopholi phasi yathona naya sukhatha. Ekseni bakulalela uNkulunkulu. Ekseni niswe mvule evela phezulu. Ekseni wemqalisi nomfezekiso kholo lethu. Ekseni nampa ke Jesu sebesondele kuwe. Iliya nosaya. Thatha indawo yakho. Exodus chapter number 19. Verse number 9 kwanyane. Bese sithi case closed. Ekseni uthi Jehova. Exodus 19 verse number 9. Uthi Jehova kuMoses. UJehova wathi kuMoses, bheka ngiyeza kuwe. Yes, kodwa misa ngefu elinzima. Ukuza kona ngiyeza. Uba khona ngikhona. Kodwa ngisa ngefu elinzima. Nje mangifunda ngithi uNkulunkulu kodwa le ndoda wayitshela into enzima kangaka kwenze njani? Uma uqhubeka naleli verse uthi uNkulunkulu ngisa ngefu elinzima ukuba abantu beze bakholwe ukuthi uNkulunkulu okhulumayo nawe, bakholwe kuze kube phakade. uMoses wasilandisa amazwi kaJehova. Uthi-ke uSimakade ngiyeza ukwanyane. Lakubhalwe khona igama likaMoses engathi ungafaka elakho. Uthi ngiyeza wele kodwa ngiza ngefu elinzima. Bengizothi ekuseni ungalibalekeli ifu elinzima. Kwanyana khona abantu uNkulunkulu athi bevela kubo avele ngefu kodwa elinzima. Avele akuyona yakho leyopi. Kodwa uSimakade khona abantu azokhuluma nabo. Elithi iBhayibheli ukuze abantu bazi ukuthi nguJehova okhulumayo. Yeza Moses kodwa ngiza ngefu elinzima. Ethi uNkulunkulu angase ngivele kamnandi Moses. Ngenkathi ngivele ehlahleni eHorebe bahlehla bonke. Kwaba uMoses kuphela weza kimi. Angase ngivele kahle kuMoses. Ngenkathi ngithi gubula imbadada. Angase ngivele kahle kuMoses. Ngenkathi ngithi faka isandla ekhwapheni sabuya sibonile. Angase ngivele kahle kuMoses. Ngenkathi ethi ufuna ukungibona ngaqhekeza umfazi wedwala ngamphosa phakathi. Ngiyeza kodwa ngiza ngefu elinzima. Angazi ngikhuluma nobani namhlanje kuseni kodwa bengizotshela lo muntu othi kubuhlungu ukhonza wena uNkulunkulu. Ngizothanda ngikhuluma nomuntu othi namhlanje ngicindezelwe izinto akuzona zakho. Khona ababukayo efanele bazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Khona ababuka empilweni yakho uke weza ngefu elinzima kuJobe wabambelela ngamathumbu. Ungahlehleli ifu elivela kuSimakade elinzima. Akaveli ngemoto kuphela, akaveli ngamapromoshini kuphela, kodwa labo ababizileyo nafuna ukusebenzisa indlela avela ngayo ayifani. Babuza abantu ukuthi kwenzakala njani. Ngempela uyakholwa? No, ufike ngefu kodwa ifa elinzima. uMoses wavumela uSimakade. Ungathi usho njengoMaria ethi intando yakho Jehova mayenziwe kuseni sothandaza.